Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usedlulile emhlabeni ufakazi ohamba phambili ecaleni lika Senzo Meyiwa ubrigadier ophilani Ndlovu. Imbangela yokudlula kwakhe emhlabeni namanje ayikaziwa. Ushona nje bekufanele ayofakaza kuleli cala emasontweni amabili azayo. Kanti ke isidumbu sakhe kube ukuthi sisawuxilonga ukuze kutholakale imbangela yokudlula kwakhe emhlabeni. Lokhu kugcine sekwenza nongummeli wabo abamangaleli uadvocate Tefo acele ukuba icala lehlehle njengoba ekhala ukuthi abasolwa laba bayasatshiswa ngezindlela ezahlukahlukene. Abantu basale bemangele ngakho ukudlula kwalofakazi emhlabeni ezinkundleni ezokuxhumana. Usipephile Putununu Khumalo uthe sengidabukela izingane zika Senzo ukuthi engabe zizizwa kanjani ngalento kuhlezi kukhulunywa ngoyise asoza phole amanxebo ukubulawa kukayise kuphinde futhi kungabe bikho ubulungiswa. Ubiya soto ubuthe mina kwakhomenta sengiyagcina manje umuntu engaze efe engazi lutho noma afele ubalo. Siboniso ekhathaphila uthe hawu mase kunje akuboshwe yonke into ethi Khumalo lapha eMzansi. Siyabona ukuthi ubulungiswa ngathi buya ngokunyamalala impela ayikho phela into efana nale. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo loludaba. Mina ke njengetathela YouTube sengiphuma kanje ngithi ungibambe evidweni elandelayo.